Makhosi ingane zakwethu, makhosi ingane zedlozi. Sawuthi nginibingelele nje ngalo suku namhlanje. Eh ngosuku olishisa kakhulu emini bebade. Nama ngitholele lithuba nje ngibhizi ngenza lutho ke ngithi ukuxoxa la. Isimo sezithunywa saphezulu. Noma zesithunywa engathi ithunywa ezisheshayo. Ithunywa abantu abaningi siduma ukuthi ake kube abanye amakhosi aphezulu. Ubona ngani ke umehluko mungene isithunywa saphezulu nesithunywa samanzi na? Kodwa ke ngizoqala ke ngichaze ngalesithunywa saphezulu. Lesi sithunywa i-most yakhona ngithole ngibingelele kanjalo umkhulu wasemakhosini uNdaba enhle exoxa ngofakazi. Umfana ozalwa emabheleni ozalwa insizwa semabheleni koNtulo kuMpemba ozalwa intokazi yabo Mthethwa koNtshakala phansi lekwangwane. Ngiyabonga ke ngani zakwethu lana ngithi ake sikhulume ngalezi ithunywa zaphezulu. Ithunywa zaphezulu representable uma ubhekisisa kahle kunabantu abasuke bengaqondi ukuthi why uthola ukuthi baye bebe nezithiyo ezithize noma nezinto ezisuke zibavelela kodwa bengaqondi isimo semoya esuke iye kuyiyona esuke ibambethe. Okay, right, la esithunyweni saphezulu noma idlozi laphezulu esikhathini esiningi kuya kube idlozi la elirepresentwa ikakhulukazi ingonyama. Isikhathi esiningi uma uzobhekisisa ke akusizona isithunywa lesingonyama esuke izwana kakhulukazi namanzi. Ukuthi ngikhuluma ngengonyama ngikhuluma ngebhubesi. Ibhubesi alizwani namanzi liyawanqena, hayi ukuthi alingeni kuona kodwa manje liyawanqena. Esinye isikhathi lingancamela ukuthi lihlale ngaphandle. Indlela na uNkulunkulu aliphe ngayo walidala ngayo. Kodwa avele inamandla, avele fast, avele ishesha. Ngizofuna ukuqaphelisisa ke futhi la ekuthenini ke uma ungena ezithunywa zaphezulu wokubheke esimeni sokuthi mangabe uvakashelwa isimo salento lena enjengana nempukane ngoba lento into efanayo, it's a representative pillar yethunywa zaphezulu ibhubesi. It's a pillar and a strength represent ngoba ave zishesha namandla kakhulu. Kodwa lokho akusho ukuthi in a form of evolving liyakwazi ukuthi li-evolve nalo noma lishintshe ligcine selivela njengesimo sane sokuthi nalo likwazi ukungena emanzini kodwa it's only for isikhashana uma lingenile emanzini. Liyawasaba nje amanzi. So ke uma sibhekisisa la kuwena ezumbukeli ezumuntu ku YouTube kwawena uqobo uyayuzizwe ube umuntu onjani ongazwani nokugeza ngamanzi abandayo. Uma ugeza ngamanzi abandayo umunye uthola ukuthi uvuka ukugula, uvuka isihlungu, uvuka yonke lento usuku same applies isisidalo esisuke sikwembethe kusuke kuyilezo gulu. Uma ke uthola umuntu okwazi kahle ukwelapha kahle noma nawe usuthole ureach ekuthenini isiphiwo sakho usamukele ngendlela uyakwazi ukuthini ugcine usokwelaphekile kuleyo nto yakho esuke ikuphethe. Lana ke ibhubesi ingonyama uma ubhekisisa kahle liyasaba amanzi alingeni kuona. So ke representable isithunywa nje sasendle, isithunywa samandla futhi esinamandla ngalendlela asuke eyisimanga. Sinamandla omlilo onamandla okuphilisa futhi siyashesha sifast. Mostly ke sivamisa ukuthanda kakhulukazi isimo sezingane esuke zincane nezalukazi ezisuke zihamba phambili. Akusho ukuthi amakhehla khona kodwa khona phathelane ngemuva. Lana ke representable power noma ijazi lakhona esokhuluke kube yilengwe esuke injani black and white. Black and white and grey imvamisa representa isimo sengonyama lapho noma isimo sebhubesi. Ofuneka ukunake ke la kunento eyifuke idida abantu athi umuntu mangabe esibona eqhamukela isimo sento enjengana nempukane uthi iyavela nje out of nowhere ngisho kuthiwa bekunomoya onjani uyayibona nayo idolokhu yazungazi noma isifike izokhona kusuke sekufike zona lezo ithunywa noma kusuke sekufike yona
Ubheke nami ubheke ibhubesi ikakhulukazi mhlasimbe nisenabuka-ke lapha komabonakude. Ulibone kwesinye isikhathi lihambe linamathele ligcwale zimpukane, uthola ukuthi zihleli kulona njengananenkomo nje, nanenkomo futhi kuyenzeka lokho, kodwa kokunye lokho sokubuye sekuchaze ngelinye ilanga. Lana-ke kusuke kuyizithunywa lokho isikhathi esiningi, kodwa futhi ziyeze kubangele isidina kubantu, kube sengazuthi kuba isichitho, kanti cha, kusuke zifuna ukuthi ulalele something, into ezisuke zifuna ukuthi uyizwe wena wedwa nosuke ubheka. So ungabuthi ngoba nakho maqhamuka isimo sempukane bese uyitshela ukuthi cha kuyisichitho, kanti wena usuke uphiwe lawo mandla nanesimo sesidala iphila of ibhubesi noma ingonyama okuyiyona erepresenta amandla akho kuyizithunywa zaphezulu esishesha ngalesimo esiyisimanga-ke. Ngisho kuthiwa usekubhuleni kwanana izinto zabantu esishesha ukupick up and futhi esiyayisidinga ukuthi ube umuntu noma esiyaye sibe umuntu ayuhlupheke kakhulu esimeni sikamoya. Ngingabala ngithini angazi okuningi, kodwa ngicela ukuthi ke ngingagxili kakhulu ngakusona ingane zakwethu. Ngelinye lamalanga on our next topic emva kwalena soke sikhulume-ke ngezithunywa zamanzi ukuthi zirepresenteka kanjani-ke zona. Ngiyabonga Ndawuwe. Thank you for watching this video up until the end. Makhosi amakhulu. Sikande sidlozi.